Inyakanyaka. Unsumansumane inyakanyaka. Uyena umsunguli wenkanankana. Usezwakala nje akulokhu ebhavula umlilo ukuthi le inkanyaka. Hayi. Usizi lasemaromeni. Unkamba beyibuza ungozi engeqi wantwana. Lolu usizi lasemaromeni namakhatholika ayalibalekela abanye belikhulekela njengenjwayelo. Umhlekazi ongenamhlobo nhlobo, umdwebeli wesihloko ubusika nehlobo. Umkhuleko kaNomthandazo isayoni siyisanusi. Sebemkhomba ngamanxeba akhe umfana kaHloni ongenamahloni okula nenkemane ngenkemba yakwaNgqobo. Ihlula amaphisi. Ehlukanisa inhloko nesixhanti ephula phakathi naphakathi sehlula mpisi. Izinyalelo sompisi. Mina ke sebenginikezele ugogo kade bengiphuce wona. Bathi ngiphucela umamemeza uphondo lakaShembe. Nange lokhu ekhafula amaqinisa ngenkathi encinda odinga izinto lokuphila emphefumulweni. Umqansa uyesabela ngoba unguntaba enkulu iKilimanjaro. Usilima sindlebende kwaso ngoba udidisa njalo mayelokhu eyibuka imbongi zimaya iqandele endlelani idile likamkhipheni. Mina ke sengiyekela inkondlo yangembatha khona la emambatheni. Imfudumalo yami iletha okukhulu ukufudumala namagama alidlabha ngoba ehambe bachithisa isigubhu sezinyembezi emakhosombeni. Oyizwe kahle le ndaba uthi emakhonini bayizwile bebeyixoxa kangcono bexoxela amagwababa nawe bengasaqhubanga. Ujakalasi osikhotha amanxeba embuya umgodlagodla wohlanya olasemondlo oluhlohloloze laze lafika emadadeni maqede lafumana ukuphila laqede lafasa ifini. Inkwezeli yakhwezela inkwezeli kuleli ziko elibase ngembono. Kuyacaca kuyoze kubuye ikule emendweni leli ziko lingadinge mthombo. Nami-ke bakithi ngizolokhu nje nginincindisa khona la odengezini lokuphila emphefumulweni ngoba ngancela kogwansile ihininikazi ngase ngaphuza emcengezini waliziko losonkondlo. Bakithi ngizwa umoya wale nkondlo ubuphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsizi libe selibika usizi ngabe senihlela ngezansi libo wakho nani pheli ngezansi Ithi ingoma yosizi.